Iqembu le-IFP lichithile ukuthi amakhansela afuna ezokuphepha ezikhethekile. It has been happening in the city. It's just that there hasn't been a policy that guides on how that should be happening. And it's not like maybe the city will be employing additional security personnel. They are using the resources that we have. Iqembu i-Ozoba lithi lezi zichibiyelo kumele ziqondwe ngokwengqikithi. Remember that report, the council doesn't take decision. The report says individually as executives. So you will write a proposal to SEPS, and then SEPS will come and do the analysis. Iqembu eliphikisayo i-DA lithi asikho isidingo salokhu ngoba kuningi vele amakhansela abhekelelwa ngakho. Is the city saying to residents that we as councillors are more important than you who elected us, when you have said to us, when the council have said to residents that we're cutting the budget because the city has no money for service delivery, but yet there is money for councillor protection? Abahlali baseGoli bathi umasipala kumele ubeke phambili ukuhlinzeka kwezidingo nqangi, okunye kuze ngemuva. Uma ngabe kunesidingo kunerisk is okay ukuthi mhlambe kube naloko kuqasha kwalo, kodwa kubalekile mhlambe akake bezama ukugxila kakhulu endabeni yokuthi ikhansela ngabe liyayisa service delivery emphakathini, ngoba ikona okubalekile kakhulu kunaloko. Angicabanga ukuthi linganezitha umphakathi ungaphenduka isitha sekhansela without reason. Umkhandlu waseGoli iwona ozoba nezwi lokugcina kulolu daba. Amakhansela kuzomele alandele imigomo ekhona njengamanje kuze kube umkhandlu uthatha isinqumo ngalolu daba.